bathandekayo uNkulunkulu we-revival, uNkulunkulu wenkazimulo yebandla yokugcina. Amen. Amen ukhona kodwa kule ndlu. Yes, uyinkazimulo yendlu yokugcina. Yeah, umoya engcwele inkazimulo yendlu yokugcina bathandekayo. Is our latter glory. And we praise God ukuthi uNkulunkulu asilekelele. Siyathandaza ukuthi umoya engcwele asisize nathi njengebandla sisizakala amehlo ethu ambuleke ukube sazi ukuthi siyamdinga umoya engcwele bazalwane imihla yonke ukuphila kwethu, singakhohlwa singakulibali ukuba sikhanda ubudlelwane obuqhubekayo nomoya engcwele. Sicela asilekelele bathandekayo every precious day of our lives ukuthi impilo yethu ihambe i-revived. Gcina ubudlelwane bethu nenkosi, gcina ubudlelwane bethu noKristu buphilile. Umoya engcwele uyasilekelela bazalwane, even uqinisa ngisho impilo yethu yakomoya, sikwazi ukuthi izimpi nezimo nama-attacks noma izihlaselo ezilethwa isitha, kodwa umoya engcwele asiqinise. Okunye okubalekile okukhulu ngaye ukuthi usipreparela izimo esingakangeni kuzona. Ngaze ngikhonza bafowethu. Yeah, usulungisela izimo esingakafiki kuzona. You'll be shocked ukuthi bathandekayo inkosi into eningi eyenza empilweni yakho namhlanje akuyona eyanamhlanje. uNkulunkulu ukuloda ngezinto ozoyidinga maybe in future. Amen. Ungathola uprepare next week kodwa uprepare namhlanje. Mhlawumbe uprepare month end noma the beginning of July. uNkulunkulu ukuloda ngezinto ngoba uNkulunkulu ungihamba phambi kwethu. Ngikhona abazalwane. uNkulunkulu njani? Unjani uNkulunkulu bathandekayo? Iyo lento, excuse me. Iyo lento yenza ukuthi uSathane njalo mayifika kuwena geje ayitshela ukuthi nje awuqedile ngawo, kanti hayi inkosi sigqokise yonke ingubo elungele isikhathi ozobudlula kuyona kusona. Ningilalele bathandekayo. So that we serve a wonderful God. We need Holy Spirit every day of our lives. Ngicela Holy Spirit sime ngenyawo senze umsindo, shaya izandla enkulu and acknowledge the presence. In fact, we worship him. Shaya izandla enkulu bathandekayo, worship the Holy Ghost and worship the Holy Spirit. And give praise to the Holy Spirit, the Holy Ghost. Hallelujah. We love you so dearly. Moinwele, you are everything to us. You are our glory. We bless you. We praise you. Hallelujah. Jesus. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Bathandeka ngaphandle kokuthandabuza ke ngicela ukuthi ngibingelele umama umpostoli uMbuyazi. Mama wethu njalo simbonga uNkulunkulu kakhulu ngaye egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Sibingelele bathandekayo umfundisi uXaphashe kanye nomama umfundisi uXulu. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo egameni likaJesu. Amen. Siyabonga kakhulu bathandekayo umfundisi uXulu uzowashithi ijack of all trade. Yabona ukeyboard namhlanje everything is smooth. Hamba kahle bathandekayo. Lindo useThekwini neopportunity yomsebenzi evulekayo lapha ya. Kodwa ke usalungisa indaba yakhona. Sikasho ukuthi usewutholile umsebenzi, kune opportunity evulekayo. So salandela yona ke close. Amen. So shoma isewutholile umsebenzi. Amen. Singaze nemfona ethi awuzethu siyasebenza. Cha, kune opportunity ayihubayo lapha yomsebenzi bathandekayo. But we praise God bathandekayo for ubaba umfundisi uXulu ukuthi uyasikhonza namhlanje ngekeyboard. Amen. Umfundisi uXulu wawu keyboard player nje yabona lo wangempela hayi. Amen bazalwane dlala everywhere. Manje nkathi uyeka izandla keyboard yonke into phela iya ngokuya yabona iya upgradewa. Kodwa hayi ngiyambona hayi uphushe ngempela ngaye ngeke kusho ukuthi ayigepha uyizwa. Amen. Sibambile isitala. Dumisa uthini? Unodumisa omkhulu lapha emuva. Hayi. Nango fana thike uzothike eboxini udumisa. Amen. Uzoshtaya uyazama Xaphashe. Malibonge igama. Ngicela sishaya umfundisi uXulu izandla bathandekayo. Malibonge igama. Ya sizotholana ikhebuli lenkulu. Dumisa omkhulu umkhumbuze. Ngifuna senze ibudget yayo. Sizoyithenga futhi ayini ukuthi. Ngifuna sitholele kuthiwa inland. Snake cable. Yeah, ngoba we want to move this sound here lapha ukuze noDumisa omkhulu akwazi ukudlala ngalapha kule area ngakuyona ngikhona bathandekayo. Cela ningikhumbuzeni bazalwane. Snake, uvela ucabanga nyoka, wena uyisabanje. Ucabanga nyoka. Umpostoli the snake cable. Amen bathandekayo. Sizoyithengani bazalwane. Ufuna ukuthi kuphelele inyanga le isikhona. Amen. Yeah, so that we can just connect sound yethu here lapha. Singalokho kube worship team ezoba ngapha nganeno kuphela. Amen.
Ngisibingelele futhi bathandeka umfundisi uNtanzi, our wonderful pastor egameni kaJesu. Bazalwane ngicela simshayele izandla kakhulu egameni kaJesu. Sibingelele bathandeka uSG webandla bathandekayo sisusili nobhala jikelelo la enkonzweni. Bazalwane ngicela simshayele izandla futhi la kakhulu. Sibingelele bathandekayo unobhala jikelelo webandla bathandekayo. She is forming one of the highest structure of the church. Amen. Yeah, we form the high structure of the church. We find the national chairperson of the church. We form the high structure of the church. Amen. Yeah, those people basuke be leadership. In fact, my protocols, we need to greet them. Yeah, we need to greet them, special because sifundisa uku recognize the authority. It's not just men's praise. God is just a recognition athandakayo yama authorities. Amen. Nanokuthi as the structure structure lekuthiwa ibandla siyabuhlonipha ubuholi na indlela uNkulunkulu asuke ebimise ngabo. Ukubingelelwa kuqala is not that you are equal to God. No, even myself ngiyazi ukuthi uqala ukubingelela ubaba nomama, it's not that we are equal to God, it's the protocol. Because we are in the kingdom. Tell your neighbor, we are in the kingdom. Khuluma ngesingisi thashona thana, we are in the kingdom. Yes, yeah, umbuso nje ezinye zezinto zembuso uzoyifica embusweni bazalwane, uzofica lezi zinto zokuhlonishwa kweyimiso zaleyo kingdom. Nikhona bathandekayo. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nonke sibingelela obaba bathandekayo amadoda, siyabonga kakhulu, siyabingelela. Phela somkhulu siyakubingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Malibonge igama lenkosi. Nomama bahloniphekile. Abantu abasha, abantwana bethu bathandekayo, obhuti nosisi. Bese sibingelela Sunday school abantwana bethu bathandekayo kanye nabazukulu egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Siphinde sibingelele ngokukhethekile bathandekayo ubaba uMabunqele. Siyabingelela kakhulu ubaba uNcele, siyajabula ukuthi ube phakathi kwethu namhlanje. Sicela sishayele ubaba uNcele izandla ezispecial. Siyabonga. Malibonge igama lenkosi. Nonke nginibingelele manje ngithi asifundeni izwi lenkosi ebathandekayo sesiyakhulekana. Cela babuhlongo ungiboleka loya uze ngephutha lo. Ngicela sifundeni izwi lenkosi incwadi yabase-Efesu. Hayibo sorry, i-Church of ibandla lase-Efesu hayi incwadi yakhona. Athi isambulo chapter number 2. Incwadi yesambulo chapter number 2. Book of Revelation chapter 2. We shall read from verses number 1. Bazalwane, before sifundeni izwi lenkosi ufisa ukuthi ngisole introduction hlale enye ama introduction engihlale ngiwahlonipha ngendlela esimangaliso. Niwalalela abalekile. Isikhathi esikusona sesikhathini sensuku zokugcina. Siya understand bazalwane ukuthi uJesu uyabuya masinyane. Kuyacelekala ezulwini bazalwane ukuthi ibandla limlinde uJesu lisebungcweleni. Nikhona yini? Likuphi? Yeah, ibandla limlinde lokusemngcweleni, limlinde likuKristu. Limlinde lisezweni. Emngcweleni ila bathandekayo. It's life according to God's word. Umngcwele nje impilo yezwi lenkosi. So sibambe impalo, sibambe izwi lenkosi, siphile lona insuku ezokugcina. Iprofeto zonke zifakazela lokho bazalwane. And we are into nje umoya ngcwele ayiphikayo nje siyambonga uNkulunkulu wethu. To see it yenzeka phambi kwamehlo ethu. Usapick up spiritual noma okay izinga likamoya lebandla. Usafuna ukukhuphula amabhazi ukuze ibandla lificakale licilo ngomalikhala libe likahle spiritual. Undodakazi ofikela ngaphambili walala ukhulume so much something that was very important. Angazi noma amehle besimzwe kahle. Yes, ekhuluma ngempilo yethu kakhulu yakomoya. Bazalwane kulezi insuku nathi njengabaprofeti nabapostoli sine task yokuletha lento kuthiwa spiritual revival.
ukuletha lento kuthiwa imvuselelo kamoya kumuntu wangaphakathi. Ngoba kuliwa kakhulu nalokho bazantu umuntu wethu wangaphakathi abe kahle. Nikhona nibazalwane. Angithi uyena ozosabela babuduma ukuthi ngikubonile baba siyabingelela ekhambeni kaJesu. Amen. Uyena ozosabela makukhala icilongo nithuleleni bazalwane. Manje indlebe zakhe efanele zihlale ivulekile, amehlo akhe ebona. Ngoba uyena ozobusabela nkathi kukhala icilongo. Kuzobe kubizwa lo inner man. Hayi kuzobe kungabizwa lo ngaphandle. Lo ngaphandle iBhayibheli lathi la manxe khona idumbi ziyoba khona. Ngani nami kuphi lapha. Yila kodwa manxe khona. Amen bathandekayo. But kuzobe kungabizwa lo muntu wangaphandle. Kuzobe kubiza umuntu wethu wangaphakathi. Makukhala icilongo umuntu ozosabela uinner man. Yilo ongadli istambu. Yilo ongadli chicken licken. Yilo odlizwe. Nodla umthandazo. Excuse me, nikhona nibathandekayo. Nikhona bazalwane. Yilo ngimondlawo manje njengoba ngikhuluma nawe. Yabona. Ya lo wena nathi sonke simondlayo simgqoka isayi simswenkisa hayi lo bazalwane makukhala icilongo kuyahlukana naye. Kodwa kuzobe kusabela lo ngaphakathi. Ingakho uma engekho fit engekho ekwi right standing with God lizokhala icilongo angalizwa. Uma indlebe ivalekile. Fana spiritual man, the inner person, lo muntu wakho wangaphakathi. Ngoba sikufundisela abazalwane bami okay sicela ukukhuthaza abazalwane abakwaziyo ukuza ngezizathu abazalwane abakwaziyo ukuza kuma class lapha kunensuku sicela nizeni bazalwane ufunda into ezibaleke kakhulu sicela ungathalalisi ungathi nje hayi inkonzo evuthayo yangesonto it's not true zonke inkonzo umlilo layithiwe nikhona bazalwane so may good God may the Lord help you so ke bengisathi bathandeka into sikhulume partner insuku la sikhulume ngokuthi umuntu u5% physical and 95% spiritual. Amen. Yeah, wena nje u95% spiritual. Futhi ingxenye yakho engaphezulu kwale enkulu. Ingxenye yakhe eningi umuntu kamoya wena. More than ukuba umuntu wenyama. Nithuleleni inkosi wena. Ingxenye yakho 5% kuphela. Manje khuluma ngo5% shothi nje enambeni ko100. Inamba ezu5 kuphela engazi uthiwa ezakho zenyama. Wena kakhulu umoya more than kuba inyama. Amen. That's why uma ungamondla umuntu kamoya ulahlekelwa nawe wena. Ngoba when you are 5% physical and 95% spiritual. Ngeke uzazi uyozufa uyohlala uyichaza ngale ndlela oyibona kanti ayichaza umuntu wrong because umuntu u95% uma usumzalwane nje 95% spiritual. So into eningi kuwe ufanele uyinike attention kakhulu in your life, i spiritual life sakho more than your physical life. Ngoba you are physically 5% and spiritually 95. Nikhona bazalwane. So if you don't pray, if you don't read the word of God, if you don't worship the Lord, usuke ubulala lobubuwena obuningi buyalahleka kusala ubuwena obuncane obu5%. Ingakho enyameni nje you are just 5% kuphela. Amen. So may the good God help us bazalwane. Ingakho ke ipush esinayo iningi ukuthi sikhande kulekelela umuntu owethu wangaphakathi our spiritual life adlondlobale nithuleleni bazalwane. Nikhona nibazalwane. Lithi izwi lenkosi in him we live, in him we move, in him we find our being. Kusho kuKristu siyaphila, kuyena siyahamba, kuyena siyayithotha singobani. Ngesinye indlela bathandekayo uma impilo yethu yakomoya ingekho kule level ingakhulile ingafinyeleli la uNkulunkulu ayifinye khona silahlekelwa ngisho nayithu uqobo. Amen. Sivumela awukade nithule yazi la inkonzo. So vumela amadimoni asichaze siwamukele imessage yawo. Sivungela izimo zisichaze simukele ngoba spiritual asizazi nikhona nibathandekayo. So vumele i-environment esiphila kuyona isichaze simukele. Sivumele izimo zemnotho nezemali zisichaze simukele. Yes, amen bathandekayo. Uyofumela noma inje eqhamukayo ikusho uma usuyathatha. But uma ukhulile spiritual uma amehla akho komoya evulekile ukuthi ungubani spiritually ungubani ngeke ayikho into engakwazi ukuma
ikuchaze ngoba izwi likaNkulunkulu lichaze eqala izimo engakachazi. Nikhona nonke enkonzweni. So ke ingakho ke spiritual mindset bathandakazi sidinga attention. Insuku zimbi bazalwane. I don't want to say insuku zimbi zinhle ebandleni zimbi ezweni. But nje iqiniso lithi bazalwane bami, we need to grow spiritually, we need to grow. Immaturity ibandla fanele likhule livuthwe. Nikhona nibazalwane. Bafowethu akwanele ukuba mdala manje. Into ebalekile manje ukuvuthwa. Amen. Fanele ibandla livuthwe. Uyabona old and maturity into eziwu2 engafani. Fanele sibe matured, fanele sikhule, sivuthwe, sibe balanced. Nikhona nibathandekayo. So this is what the Lord want to do. So as a result bazalwane bami, sibuka ke incwadi yesambulo, sibuka futhi ke lama 7 churches. Sithe sishilo bazalwane bami sothi sobuka ama character yalamabandla ayisikhombisa. Lamabandla ayisikhombisa ku strategic noma ke uNkulunkulu kwenze ngokwecebo lakhe ukuthi asebenzise lamabandla ayisikhombisa. Aphethe zonke izimpawu zebandla likaNkulunkulu kusukela ebandleni lokuqala kuze kube ibandla lokugcina. Nikhona bazalwane. Aphethe izinto okufanele ibandla elilinda ukukhala kwecilongo. Nikhona bazalwane ba? Yes, elilinda ukukhala kwecilongo libambe. Oh amen. Lamabandla ayisikhombisa lapha encwadini esambula representa ichurch age, representa isikhathi sebandla. Asho futhi ambula ke nesimo sebandla nezinto ibandla okufanele libambe. Nezinto okufanele ibandla liqaphele. So sizobunani bathandekayo these 7 churches egameni kaJesu. Amen. Okay, mhlawumbe enye into esingayisho futhi ebalulekile. Cishe lona abandla lokuqala leli bazalwane bami emva kokukhala kwecilo, emva kokukhuphuka kaMoya Engcwele, emva kokwehla kukaMoya Engcwele, emva kokukhuphuka kaJesu nokuthulwa kwaMoya Engcwele. Amabandla lawa ke bazalwane bami asetshenzwe kakhulu abapostoli. Avezwa njengamabandla ayisibonelo sendlela ibandla likaKristu okumele liconducte ngayo. Amen. Yeah. So ngifuna ukuthi ke sibukeni bathandekayo. 1 sizoqalani bazalwane bami ngebandla lase-Efesu ngoba kuqalwe ngalo. Aw amen. Asiboneni asifundeni ke. Incwadi yesambulo chapter number 2 verses number bani lapha? From verse 1. Qala from verse 1 sis. Kuyingelosi yebandla lase-Efesu loba ukuthi nakho akushoyo ophethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene, ohamba phakathi kwezinti zezibane eziyisikhombisa zegolide uthi. Ibani zezinto zesikhombisa ezu7 nama inkanyezi eziyisikhombisa zisho u7 stars wa representa the 7 angels. Amen. Ingelosi eziyisikhombisa ekhishelwe emabandleni onke. Abekade sinabo la sifundile ngaleya part. Sathi lonke ibandla likaKristu recognized ezulwini. Yeah, aligama engifuna ukulisho. Ibandla lonke likaKristu recognized ezulwini linengelosi yalo. Aw amen. Sasho bazalwane besathu yes, some of the scholars at these angels represent the leaders of the church, of which okay it's fine, it's good, but also bathandekayo each and every church linengelosi yalo. Nikhona nibazalwane. Nakho akushoyo loba ulobele loba ulobele ingelosi yebandla right to the church noma to the angel yebandla lase-Efesu. Yes, to the angel of the church. Bracket ungafaka leader, but more than that futhi bazalwane bami, yes, leaders are there, but the truth of the matter, even the angel alikho ibandla kunengelosi asayinelwa ukuba iliseve lelo bandla. Ingelosi bazalwane bami ayiyena uNkulunkulu kodwa ama messengers. Nikhona nibazalwane. Ingelosi ama messengers. Izithunywa, isithunywa khona ukuthi no, isithunywa kusho i-messenger. Nikhona nibazalwane. Nikhona nibazalwane. Ayisithunywa khona ukuthi no, isithunywa kusho i-messenger, umuntu othunyiwe. Amen. Nithule nonke kozeni. Ngaze nifunani, nikhona nibathandekayo. So that is so much important to know ukuthi each and every church ongicela ngibambelane lento ngoba
nginisiza ngespice nje sezinto esiyikhuluma phakathi nesonto. Listen, each and every church, if it is a recognized and accredited church, kulibandla elimiswa uNkulunkulu. Ibandla elimiswa uNkulunkulu. Each and every church line angel ethunywa uNkulunkulu emiselwa that church. Yiba ingilosi emiselwa lolo bandla lelo. Ayikho ibandla bathandekela engenangilosi. Nela ekhaya ikhona. Nikhona ni bazalwane. Mhlawumbe ukuthi ngintshene nginisize njoba mhlawumbe kuzonilekelela. Do you know ukuthi masingena la bathandekayo? This is how isystem yakho kingdom isebenza kanje. God the Father, God the Holy Spirit, God the Son, then again leaders. Angithi? Then again leaders, from leaders uNkulunkulu ke uappoint an angel ezobe isebenza kulolo bandla. Nikhona bazalwane? Yeah. Masikhonza la sihlangana sithandaza sikhala sinikela bazalwane ku spiritual world ingelosi isuke ziphethe ubasket noma ke imbenge emukela imkhuleko yethu inyuke nayo imthandazo yethu iyoyipresenta phambi kaNkulunkulu. Ayikho into yenza la endlini mhlanga kuvulela izwe la komoya uthi uma uthandaza kwenzekalani spiritual uyomangala. Ingakho ukukhonza kuzokuba into elula nje. Masinikela sithandaza uba lo ukhoneli uyathandaza uyanikela wenza yonke into upha abampofu. Zwana noma ise address okuthiwani. Kuthiwa imkhuleko yakho neminikelo yakho kwabampofu kufikile phambi kobuso bukaNkulunkulu. Nikhona nani? Shothi ayikho into yenza la iphelela la nithuleleni. Ayikho into yenza la iphelela. That's why uNkulunkulu engavumi ukuthi sisonte noma ikuphi. Esetha esifunela ukuthi sithole indawo azowenza sure ukuthi ingcwelisile wayihlukanisela ukukhonza. Angisho in terms of ama buildings. Ngisho in terms of akasivumela isikhonze noma ikuphi nje. Hayi noma kuphi ngiyangena nje ngiyakhonza. Kuzodepend ukuthi le ndawo okuseva kuyona inayo ini angel iyaziwa nezulwini. Wafika kwendawo ubani lo baba lo walala ubani lo baba wafika walala waqabela etsheni. uJakobe lithi iBhayibheli mayilala kule ndawo lithi wayise ebona umkhwelo elada. Lithi iBhayibheli ingelosi zazehla zenyuka kulolo ladder nikhona yini. Akuyona yonke indawo eyayinengelosi ezehlayo zenyuka. Fanele kwa it's a certain place owafika walala kuyona. Uma evuka lapho wayesethi nebala sengiyathi uNkulunkulu kule ndawo. Wayesethi le ndawo asengiyazi akuyona enye into yisango lasezulwini. Wayesethi indlu kaNkulunkulu. Eshiso ukuthi ubona ingelosi zehla zenyuka. Amen. Azehli empty, ayinyuki empty. Njoba zehla nje ithatha imthandazo nezinto zabazalwane ezikhuphuka nazo. Mayisuka phezulu ithathe imessage from heaven zehla nayo. Kodwa endlini kaNkulunkulu. Amen. So njoba siyila endlini nje bathandekayo, each and every word, each and everything that you say, ingakho makudumisa dumisa indumiso yakhe ingena sitsheni kodwa nikhona nibazalwane. Makunikela ngoba umnikelo wakho imali esandleni, kodwa nikhona nibathandekayo. Kunomehluko phakathi kwemali nomnikelo, nikhona nibazalwane. Yes, mase kumnikelo soku spiritual, kungena la isitsheni kuyakhuphuka. Inyembezi zakho mawuyikhala la nithuleleni bazalwane. Ingakho ku demonic, ku strategic ukuthi uma ushawa izimo ungaye esontweni. Ku strategic ukuthi uma ushawa izimo ungaye esontweni. Ngoba lothi imbenge. Ngoba uma ufika enkonzweni ukhala la endlini. Ngicela ninginakani manje. Uma ufika enkonzweni ukhala la endlini, unkathi ukuthandaza uri baba noma kuthiwa yini oyizwayo, imkhuleko yakho iwela kodwa nikhona nibathandekayo. Ikhongozelwa izingelosi kukhushukwa nayo. Uma usathane eqosha esontweni mawubheka nezimo okwazi ukuthi usuke eqosha la uzomukelwa khona mawukhala. Khala la. Jabula la. Dumisa la. Nikela la. Thandaza la. Shayeka la. Ngoba intshayeko zakho izongena la. Ingilosi yakhe la. Ulindwa la. Ngoba kuzona zonke indawo engama portal. Akuzona indawo enamazulu avulekile. Lo baba kalalanga noma ikuphi wafika eBethel wayisedabula indawo eningaba.
kodwa mayelala eBethel izulu lavuleka wayesethi le ndawo wayesethi inkosi ngenza ipledge ukuthi mawangisindisa la ngiyakhona mhla ngibuya ngiyokwakhela i-altare la futhi le ndawo kuyoba indawo yokukhonza igama lakho ngoba ngabona ngafika kubuya ngabona izulu livulekile la akuyo yonke indawo evuleka amazulu bazalwane kuyenzeka ekhaya livaleka kodwa ungena endlini kaNkulunkulu livuleke. Don't take it light. If devil chase you out of the church, it's not a game. Ukususa kwi-portal. Amen. So ke ngicela nibambeke le nto engikhulumayo. It's so much important. So this is so much important ke bathandakazi. Right to the umuntu osilethela sithunywe uElokhozana. Right to the following to the messenger of the congregation. Ubando TPT okay. To the congregation, yes. Or congregation in Ephesus. So khona bathandakazi. Yes, khuluma to each and every church have a special angel assigned, appointed for that particular precious church. Amen. So la endlini nje okwazi to mawuzongena la endlini uze kuNkulunkulu wala endlini, 2 kunengelosi yala endlini, 3 kunobuholi bala endlini, 4 kunabafowenu nodadewenu. Amen. 1 kunoNkulunkulu uJehova la endlini, 2 kune-angel yala ekhaya, 3 kunobuholi bala ekhaya, kunabafowenu nodadewenu. 1 kunoNkulunkulu wala endlini, 2 kune-angel yala endlini, 3 kunobuholi bala endlini, 4 kunomama nobaba nobhuti nosisi. Ngikhona nibathandekayo. Yeah, kune family la endlini, kunobuholi la endlini, kunengelosi yala endlini, kunoNkulunkulu wala endlini. Yonke lento uyenza phambi kwa yonke le 4. Une family la endlini, unobuholi la endlini, unengelosi la endlini, kunani bani, kunoNkulunkulu la endlini, nithuleleni la ekhaya. So that's how impilo yakhe ikhandwe yilokho nje. Ngacathi khona into njengoba impilo yakho nje ungena la ukhonza, impilo ishintsha. Ingoba kunoNkulunkulu la endlini. That's point number 1 khona nibazalwane. Kwi-governance yakho uNkulunkulu yokusebenza, kunengelosi uNkulunkulu asebenza ngayo in the house. Kusebenzeni kwakho uNkulunkulu kunobuholi asebenza ngayo. Ekusebenzeni kwakho njalo kunomndeni, kunobaba nomama, obhuti nosisi in the house. Then their life is changing. Futhi uma ungayanga enkonzweni, awuyanga uNkulunkulu. Awuyanga engilosini. Awuyanga ebuholini, awuyanga kuyifamily. Kulula ungayi kodwa mhla wambulethwa uyile kuphi. Ngizobona next week usho kuphi. Ikuphi lapho? Kodwa namhlanje ngizobuya ngibone usho kuphi. kuNkulunkulu engilosini ephethe imbenge. Abanye yenyuka ithotha into zabo ayikho ngisho umthandazo owodwa ngisho iconsi. Ingakho uma usungenela ungathuki. Akufanele ingilosi mayisibuyisela ama reports emumva ayikho yakhe iminikelo, awukho wakhe umthandazo, azikho nezakhe inyembezi. Amen. Fika la endlini uthi sengifikile ngifike phambi kaNkulunkulu anithuleleni bazalwane. Uthi nize kuphi? Nize entabeni ethunqa umlilo cha. Kodwa lithi iBhayibheli size igidigidini zengilosi angithi. Yeah, ebandleni lamazibulo. Church of the firstborn. So when you come to the place of God, you must have that thing in mind. See, vulele umnyango no to the angel. Amen. Yes, with the angel, bracket leader, but the truth of that matter is there is an angel for the church. Tshela ukuthashona thani ibandla nebandla khuluma linengilosi yalo. Shona futhi ibandla nebandla linengilosi yalo. Ayikwe indawo ihlala lapha. Akuyona yakabani of South Africa iyala. Amen. Yeah, yazi ama records. Nkathi wena uthi ngiyangena ebandleni, ungena kuma records na kwi database yebandla at the same time. Futhi ungena na kwi database ye angel. Yazi unoyibani belong here. Sekuyethusa uma ucingwe altar la khona ungekho. Kuyashaya kancane. To the angel of the church of Ephesus. Right? Yebo funda ke sisama funda isiZulu ba. Khona abantu abadala ngisikwetiza. Lo siyebandla lase Ephesus lobo ukuthi
nakho akushoyo ophethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene, ohamba phakathi kwezinti zezibane eziyisikhombisa zegolide, uthi, ngiyayazi imisebenzi yakho. Whoa, sirashi-ke manje sile. Dlula khehla ngicela ungifakele na iversion engifuna. I know your works. Malibonge liphinde dunyise igama lenkosi. This is leli bandla bathandekayo. Elinye lababandla iBhayibheli ethiwa lalikhuthele, hard working was very there. Bandla lase Efesu. Usakathi ke uNkulunkulu ngiyayazi imisebenzi yakho. Sike sathi ukuyithinta kancane last week. Benikhona? Uthe ngiyayazi ini bathandekayo? Imisebenzi yakho. Lento oqala nje bazalwa bami isitshela into ethi akusinto evale sifanele sisheshe edlule kuyona kalula. Isho ukuthi ayikho into oyenzayo. Sesibuyela kule nto engikhuluma ngayo. Ayikho into oyenzayo endlini kaNkulunkulu okungagcinwa ama records ayo. At least I know your work. I know your works. Ngiyayazi imisebenzi. Ayikho into nithuleleni vele. Ayikho into oyenza endlini kaNkulunkulu izulu elingagcina ama records ayo. Yonke into oyenzayo. Bazalwana positive side manje. Asiyeke lo ngayenzi. So ikhulekele ukuthi uNkosi ikusize uyenza. Usibuke lo yenzayo manje. Yonke into oyenzayo endlini kaNkulunkulu bazalwana bami. Lithi iBhayibheli nazi ukuthi ukusebenza kwenu akulonize Nkosi. Yonke into oyenzayo iNkosi igcina ama records. Khona lo uthi Jesu ngiyayazi imisebenzi yakho. Kwangeyona imisebenzi emibi la bazalwane. Bonke bayathutha Nkosi yamade. No akusiyeke leyo. So buye siattende ke la. Sicela ukukhuluma ngale misebenzi eright. Uthi ngiyayazi imisebenzi yakho. Ngoba enye into ofanele iqale siyilungise bazalwa bami ukucabanga ukuthi noma yini esiyenza endlini kaNkulunkulu iphelele emoyeni. I wish I can have a church. Nisekhona la. Ayikho into esiyenza phambi kaNkulunkulu ephelele emoyeni. uNkulunkulu uneqiniso ngalendlela yokuthi yonke into oyenzayo ugcina ama records ayo. Thuba niwenzile. Ayikho into oyenzayo. Ngiyayazi kusho uJesu. And these people I think baba shocked ukuzwa ukuthi kusho inkosi uqobo lwayo ithi imisebenzi yakho ngiyayazi yonke. Hawu. My God. Yazi bengithi ngicathi ngiyalahlela nje mina. Ngiyakhozwa phela oba yikho into engayenza ngathethelelo. Kuyaphoqa ukuthi ube khona engikwenza. No! I know your works. This God we serve. Ikhetha ama records okwenza kwethu. Amen. Ngiyayazi ini bathandekayo. Imisebenzi yakho uthi yonke ila. Bazana sakhuluma sathi in the book of Revelation 20 likhuluma ngencwadi ezimbili lapha. Ngicela silifundele lo. Baleke loba mongo wayikhuluma ngomlomo lento abanye bagcine besala. Fund 20 verse 1. Verse number 11. 11 lo yaJesu. Yeah, 11. 2011, yeah. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso. Obuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. Akutholelwanga indawo. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemphambi kwesihlalo sobukhosi. Yes, judgment there. Ilanga le judgment come. Izincwadi zavulwa. Khulumani yini eyavulwayo? Izincwadi. Khulumani yini eyavulwayo? Izincwadi. Izincwadi. Books. Yes. Nenye incwadi yavulwa. Kwavulwa ini? Izincwadi. Nenye ini? Incwadi. Abafethu listen ayifani please, be careful. Uthulo akuyena one. Kwavula incwadi nezincwadi. Akusiboneni ukuthi incwadi isheshe yaqala legcinwe ngayo isheshe yaqala ngayo yachazwa. Yes. Nenye incwadi yavulwa yes. Ngeyokuphila. And another book was penned which is the book of life. Le ncwadi yesibili evulwayo ibook of life. Amen. Incwadi yokuphila nithole khona nibazalwane. Amen. Le ncwadi ile igama lakho elingene kuyo mhla umukela uJesu. Ngalalela ungakenzi lutho.
lalela awukafasti la awukashumayeli awukanikeli awukalekwa awukenzi lutho akuyona incwadi yemsebenzi le incwadi yokwamukela uJesu. Immediately you receive Christ ungena in the book of life. Baphuma labazana bayoshumayela uthuma uJesu abafundi mvele yase 2:2 uthi go out and preach banikeza amandla baphuma labazalwane bashumayela amadimoni aphuma things happened in Jesus name babuya belethe report bathi hey uthi uJesu nihambe kanjani uthi hey siyayiqante nje awukho umuze singene kuwo amadimoni abesheka singakafiki besithi singena nje amadimoni aphume in your name things happened wathi uJesu lalanike imaintainenike leyo wathi ningajabuliswa ke ukuthi amadimoni anithobele wathi jabulisana ukuthi amagama enu alotshiwe encwadini yokuphila ngoba ngenzela ukuthi ningasebenzi too much nisebenze kodwa uthotha amagama wekho la ngoba in the book of works encwadini yemsebenzi nizoba continents u1 no2 no3 kodwa manje ngekho encwadini yokuphila it's a problem ngoba ngencwadi yokuphila singena ezulwini i-database yabantu abasezulwini bafala kwincwadi yokuphila iphethe list yabantu basembusweni. Amen. Ongafunyaniswa ngelotshiwe encwadini yokuphila walahlelwa ngaphandle kwakucheka hayi encwadini yemsebenzi akusho ukuthi ongafunyananga sangesebenzile no ongafunyaniswa ngelotshiwe encwadini yokuphila walahlelwa ngaphandle. Nikhona nibathanda kahle nabo abanye abazana bayaphuma bayoclaima bashaya itoyitoyi ngelanga le-judgment bathi baba no awukwazi ukuthi sesingathiwa thina manje silahlelwa ngaphandle thina sikhipha amadimoni ngegama kodwa nithuleleni sikhipha amadimoni ngegama lakho saprofetha ngegama lakho senze imangaliso ngegama lakho you want so many things abayishoyo eziyiqiniso zwanini ukuthi uJesu uthi uJesu hambani benze bokubi uthi waphendula uthi hambani benze bokubi anginazi akasho ukuthi akawazi umsebenzi ibona ngabazi kusho ukuthi laba abantu basebenzile ngempela amayishosha abayisukumisile kodwa bengekho in the book of life. So incwadi yokuqala umuntu esimintroduce kuyona ile ncwadi yokuphila. That's why uthi umuntu fanele amukele uJesu and angene in the book of life. Yes, come on. Qhubeka sileni. Nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini. Kodwa leli bandla amen bathandekayo. And the dead were judged according to their works. Amen. Yeah. Njengokwemisebenzi yabo. Lithi iBhayibheli by the things which were written in the books, not in the book. Should kukhona incwadi egcina ama record ukuthi wenzani. Bese kuba khona incwadi ekubhala igama lakho ngokuthi umukela uJesu. Uma umukela uJesu ubhala igama, uma ususebenza kubhala incwadi futhi egcina imisebenzi yakho. Laba ke abantu laba babenza imisebenzi emingisho ngaphukile ukuthi ngisho imisebenzi emibi nayo iya record. Asibayeke ngoba sikho negative thina sele team yabantu akuzogcinwa ama good records. Should yonke into oyenza endlini kaNkulunkulu igciliwe. Yenziwe njani? I know your works. Pindelani ke mova ke sizofanele sithandazeni ngekudala. Mani niqala ngaze ngijake ukuthi sivale kanti anizwa nto. Ezwakala kwathi. I know your works. Yes, masethini? Ngiyayazi imisebenzi yakho siliqala abantu. Yazi imisebenzi yakho. Yebo. Nemizamo yakho. Amen bathandekayo. Leli likhuluma ngemizamo la kwaZulu. Leli yalikhuluma with your labor. Amen bazalwane. Yes, uthi ngiyayazi imisebenzi yakho kanye nokukhuthala kokusebenza kwakho. Nikhona bazalwane. Leli likusebenza likubiza ngemizamo. Lilungile nalo. Lihle kakhulu. Amen. Yeah, ukuthi you are endlini kaNkulunkulu you are such a wonderful labor embusweni. Engathi endlini kaNkulunkulu kuphela in the kingdom. Ngoba umbuso kaNkulunkulu ufuna ama labors. Nikhona nibazalwane. Isivuno sikhulu kodwa izisebenzi zincusana. Amen. That's why mase usindisiwe bazalwane by the help of the Holy Spirit find something to do in the house. Maningi amathuba agcwele indlu kaNkulunkulu. Ngendlela kusafana siwashumayela amathuba. Amathuba maningi bazalwane. Nikhona bazalwane ba maningi amathuba asendlini kaNkulunkulu. Kudingeka nje abantu who will identify lawo mathuba and bangene kuona basebenze for the kingdom.
Malibonga igama lenkosi. Biz. So lithi iBhayibheli, I know your labor. Yazi le alikho ivesi elakala ngidla langijabulisa emoyeni wami. Ngoba sometimes mawukhonza uzucabanga ukuthi nje khona umuntu othi hayi ngiyathandaza ngibona ukuthi akwenzeki lutho uthi I know your works. Ngiyakhonza nje ngibona ngathi hayi bakithi akekho nonakile, I know your works. Amen. That I uno capital letter ngijabuswa yilokho. Uthi I know lo sho njalo is God himself. It's Jesus himself. Uthi mina ngiyazi kodwa. Yes, leadership ngenzeka ukuthi ngaboni. Yes, abazalwane ngenzeka banganaki. Uthi but me I know your works. Malibonga liphinde dunyise igama lenkosi. Nikhona nonke bathandekayo. Nilalele nikhona bazalwane. I know your works. Bese ke your labor. Malibonga igama lenkosi. Nokusebenza kwenu. Uthi nakho futhi kunjani bathandekayo? Yeah, that's why khula hazethe Mashiach. Ebandleni lase-Efesu sifunda into ethi ibandla fanele lingakuphela amandla ekusebenzeni. Faith without works, that faith is dead. Amen. Ukukholwa okungenayo ini bathandekayo imsebenzi. Hey amaya. Inkosi mayisilekelele bathandekayo. Ibandla libamba ukukholwa okunani bazalwane bami nomsebenzi. Yes. Find something ongayenza in the kingdom. Push yourself. Uthini konje engayenza? Amen. Yazi bazalwane masingakhathazwa yiloyo nto. Uthi khona ingoma ethi if you can use anything Lord you can use me. Uma uNkulunkulu kanti ungakwazi ukusebenzisa noma yini, nami ungakwazi ukungisebenzisa. Amen. uNkulunkulu mayakwazi ukusebenzisa imbongolo, nami ngangisebenzisa. uNkulunkulu mayakwazi ukusebenzisa whatsoever, nami ngangisebenzisa. Malibonga liphinde dunyise igama lenkosi. Amen. God must help us. Ukuthi let us have that passion to work. Time has come. La bazalwane bami, yes, njengoba ngikutshela bazalwane, endlini kaNkulunkulu ikhona into ongayithola uyenze ibe inkonzo. Amen. Ungamangaliswa ukuthi bazalwane bami angathi ubani wenza lelo kozana wabeka le class lokho wabeka lokho wabeka lokho nalokho wabeka kanje namanzi akhona. Hello. If this thing uyenze namhlanje wangayenza next week waphinde wayenza kulela sonto mhlawumbe wangayenza sobe uyayiyeka futhi uyazi uyekiswa yini uyekiswa ukuthi ubekela amanzi angaphuzwa phinde waqoqa engaphuzwanga ubuye next week wabeke mhlawumbe bangaphuzwe kuhafu noma angaphuzwa phinde wabeke futhi other week. I'm telling you into eyinkonzo into oyenzayo ungayenzeli ukuthi kukhona uku-appreciateayo uyenziswa ukuthi you are ministering to God ngayo. Ngisho ngawaqoqa amanzi ize kuphela inyanga engaphuzwa umuntu uthi kodwa ngeke ngiyeke inkonzo. Mhlambe akakaqondani nomuntu owadingayo. What if ngawabeki namhlanje kanti umuntu ozowadinga uzofika namhlanje? So ukwenza inkonzo ungayenzi uthembe response uthembe ushayela izandla abantu, no, uyenza inkonzo amehlo akho akulo mkhonzayo. I know your works. Hence bazalwane kunabazalwane baqala inkonzo bayibona inganikeza umuntu attention. Bavele baye benazi bazalwane these systems of cameras and abanye babaqatha niyashutha emasontweni niyashow off. Senizenza abafarisi. Nithandazani nifuna ukubukwa abantu. Sethi manikhuleka manje bethu bakhona ukushutha akathanda singane yena lokubukwa. Bangakiyeka kodwa ukushutha lapho. Yahamba lethi icriticism yacriticizwa yadlula yaza yofika kwi-ministry. Manje isikwi-ministry level. Ngoba yonke into eyenziwa umzalwane eyenza inkonzo in the house of the Lord akayeki ngenxa ukuthi uyadiscourage. Uyenza inkonzo izibe inkonzo izibe inid izibe isidiko. Igcine sekuncika abanye abantu kuyo. Yaqala inganakwa umuntu. Amen. Hallelujah, Jesus. Amen. So I know your works. Push
ibandla lase-Efesu ithi ke into yakhona bazalwane, make it a point ukuthi mawusembusweni you contribute with something. Noma ekwenza ube sobala noma ube secasheni, do it. Malibonga liphinde dunyiswe. Hallelujah. Ngeke ngithi bazalwane bami masesikhonza kahle. Fanele masifike enkonzweni uqalaza ukuthi uhlahla amehlo. Ukuthi konje yini nje engenziwa la engayenza kodwa engine skill sayo engayi-introduce njengenkonzo. Then you come to leadership. Yazi baba, I've got an idea. Ukunotice anyway baba mangena abazalwane la inkonzweni most yabo bangena ube 1 2 3 4 5. Yazi mase ngasethe into kanjela engenza ukuthi abazalwane mabeqeda ukukhonza noma ke before bakhonza whatsoever. Khona abantu weekend abangeza nama ideas angasenza sinaka into ekade singayinakile. Inkonzo ke le. Ngoba number 1 inkonzo uzotshethwa uyenza. Inkonzo enye into ezombuleka kuwe uyi-introduce. Abanye abantu behlele kanje balinde ukholi ukuthi ngicela ungitshethi ngenzeni wathi omunye ngicela ukubuza ukuthi ngiyini mina ngathi angikwazi. Uyabona umuntu engamazi ukudlula bonke abantu uwe. Angikwazi inhlobo. Futhi ngiyaqala ungamazi umuntu kanje. Because sometimes you need to introduce. We came with early time, we came with systems of preaching, bevele khona ama open airs, but sayifaka lento in our church. Yabo. Let them street ministries where we'll come out and preach. Once we introduce it, we leadership sometimes they will say inde manje nesifuna kwenza njani? Cha sifuna ukuphuma nje la. Sihamba estradini sophuma ngani? Sound yayingekho. Kumbula samkhathi sihamba ngenyawo. Siqhamule nje ngenyawo simemeza kanje njobe ehoshoza kanje sawabulala ngalozo ikhatha manje. Ngikhona nibaza esimemeza ethi abafowethu maye khona. uJesu uyaphilisa. No, they didn't understand the thing. Angithi asibayenze bona. Inkonzo kithi akuyona inkonzo kubo. Sathi kona isinike ichance kodwa basinike ichance sapusha. Bamangazo ukuthi babona ubuso obusha obungena enkonzweni. Bungeniswa yile yanto eyenziwa leza ingane phandle. Qala kwaba into yengane esingaziyo result kanjani ukuthi siyahluphi ukuthi mayisindawonye buyibhede. Okay, ama fears abo lapho sathi akunisinike itho saphuma sayenza into. Yashintsha. Ida next sabu sejoinwa nayibo. Tekusuka lapho sayizwe simenyezela phezulu. Ukuthi kunenkonzo lapha yomgangela ezophumani sasibiza ngesitiki ke thina. Nikhona nibazalwane. Kuthiwa kuyiwestiki nithulele nibazalwane. But this thing iqale ya introduce for yithi iku blind. Sayifaka kodwa indlela esiyenze ngayo ya impact. Yabuya yazoba iprogram yebandla. Amanye ama programs ayongena la ibandla nayo qhamuka nani. But kufanele sibe nenhliziyo yokusebenza. What is local church? Local church is an umbrella. I-umbrella bazalwane bami, i-umbrella nje esuke bonke abantu bekhosela ngaphansi inkosi abasebenzisayo. Kodwa akuyona akusho ukuthi i-local church i-umbrella e-accommodator onke ama-visions inkosi ewambulayo ngaba individuals. Ungamanga ukuthi uNkulunkulu kukhona into ayoyimbula kuwe ibe yiphathi ye-local church through you. I know your works. Fanele siqhumise lo moya wokusebenza ebandleni. Amen. Nithuleleni bafowethu. Siqhumise umoya wokusebenza. Come with something that will make church. Noma yini yabazalwane uma wonke umuntu la engacabanga engaphuma yocabanga. Ngoba into yokuqala fanele sibe ngama-thinkers. Sibe ngabantu aba-creative. Wonke umuntu angasacabanga ukuthi konje yini esingayenza nje just to take. It's either sifuna improve uyomangala. God will bring you the idea engayenza sibone kwenzeke enye into different in the church through you. So I know your works. Somebody say amen. Asihlokuzeni ngoba ngo11 siyathandaza. I know your works and your labor. Somebody say amen. Uthi imsebenzi yakho ama results of your labor. Uthi I know your works. Usethi I know your labor. Shuthi igeja liphansi lapha. Malibonge igama lenkosi. Amen. Igeja likubazalwane bami. Yasetshenzwa. Malibonge igama lika Jesu. Yes, come on. Yes, please. Nokubekezela kwakho. Sethi ke nani bathandekayo futhi. Sifuna sibuke nje character yaba seFirst namhlanje.
abanye sobabuka next week. And your patience. Kanye nani bathandekayo? Inye into bathandekayo isithelo esidingakalayo kakhulu ebandleni, isithelo sani bazalwane bami? Sokubekezela. Ukubekezela ke yini bazalwane? Ukubekezela ukuthi ukulinda into izifike. Ungagive up ingakafiki. Sometimes wathi ngikhuluma into enzima kanje, sometimes ukubekezela ukulinda into ongayazi yofika nini. Kodwa ubulokuthe nje kodwa egcineni khona usuku izokwenza njani yona? Bekezela. Enye into okudinga ukuthi uNkulunkulu asilekelele kuyona, hence ngithe we must visit these churches. Enye into uNkulunkulu afuna ukuyibona ebandleni isithelo sokubekezela. Hey my goodness. Hallelujah. Enye into esichallengewa kuyo in our time, sikhonza bazalwane bami nebandla elihluleka ukubekezela. Angisho Holy City, ngisho the body of Christ. Into ayikhumuza uSathane ukhumuza isithelo sokubekezela. Yabona umoya wama instant usigcwele la kithi. Sifuna into manje ezokwenzeka manje, siyibone manje, evela komanje. Thina sifuna ukuba isimanga manje. Le process yokubekezela ayasifuni ke yona. Thina sifuna into manje. Manje. Yabona manje. Ufuna ukunikela manje ngibuso manje. Uphinde ishintshe manje. Manje. Yabo. Ufuna uNkulunkulu ukuthandaza manje angiphendule manje. Ngibone manje. Yenzeke manje le. We have a now mentality. This element noma lesithelo sokubekezela fanele sibuye ebandleni bazalwane. Ukubekezela khona ukuvilapha, ukubekezela khona ukugive up, ukubekezela khona ukudikila, ukubekezela ukuqhubeka into uyenze uyikholwe njengendlela owaqala uyikholwa ngamhla uqala ukuyisho. Uma kuyo iziqhamuka ithelo. Khona umuntu uyabekezela nje umsedikilile. Hayi semvele ngayeke. Wakhona ukudikila ukubekezela ubona hayi ukuduba kodwa nokakhona ubekezela lokho. Hayi mekwenza ijob uyokwenza mayengakwenza akangakwenza hayi vele hayi ubotha na kuningi azokusho manje ngoJehova la uyogcina sethi mengamncengile vele hayi bo khuzani. Bantwana benkosi, enye into eyenza ibandla lase-Efesu ngoba la uJesu ngiyamthanda akaqalanga ngezinto afanele zilungise, uqale qala ngalezi zinto ibandla eligudi kuyo. Look at this church, a hard-working church. Ibandla elisebenzayo. Amen. The laborer. This church sekugcwele ama-laborers lapha nabantu nje abafaka ijoka phansi. And number 3, uthi uJesu ngiyakwazi nokubekezela kwakho nithuleleni. Kusho ukuthi inkosi uma ubekezela ama-records okubekezela ikuphathele nawo. Kuthiwa hey manifuna umuntu obekezelayo noyibani bani. Lo umuntu uyabekezela. Ukubekezela umuntu, ukubekezela cishe kufanele lento esasiyifundisa la ngeconsistency. Ukubekezela ukuphikelela ubona into eyodwa ngendlela okade uyibona ngayo noma ungaka ama results akhona ungakawatholi. Uyalinda ama results azafike. Alize nimncoma umuntu nithi hey guys, hey sibo ukubekezela kwakho sasingazi lento iyophenduka ibe kanje. Hey yazi wasizwa ukuthi ubekezele wena. Hey nawe akasuyincome kanjalo akazi. Hey safana ukuthi ukubekezela kancane. Lelanga ufana kuyincoma ukuthi hey yazi ngiboka ukuthi ngabekezela lapha. Nathi ngase ngifuna ugive up phela kule yanto mina. Sengithi ngiyayiyeka nje le yanto ukufunda lapha ngibona ukuthi ayisebenzi. Hayi ngithi le business ngiyayiyeka ngibona ukuthi ayingisebenzele. Hey yavele yaqhuma into. Amen. Bekezela. Malibonga liphinde edunyise igama lenkosi. Sikhuluma ngani labathandekayo? I know your patience. God must help that ibandla lokugcina. I-element yokubekezela ibuye kulebandleni. Failing that church, uSathana uzoshaya ngakho ungabekezeli. Njalo uma inkosi sizosenzela isimangalo sesithile uyofika sinyakazisa. Ngoba uyazi uma sanyakaziswa siyakiyeka ukubekezela. But the devil is a liar. Nithuleleni bathandekayo. Awu amen bathandekayo. Khona ingoma sasicula kudathi ngizohlala la azabuya uJesu. Izohlala la hazabuya uJesu. Niyayazi kodwa izohlala la hazabuya uJesu. Lo muntu wayicula ukubekezela kahle kahle. Kahle kahle uma ungabe interpretela manje wayethi ngizobekezela asa. It's not a matter of ukuhlala nje phela. Wayisho ukuthi no matter yini eyonginyakazisa I will never move.
Ngiyakwazi ukubekezela. Kuyabekezela tshela umakhanda kuyabekezelwa kubo kaJesu. Methula umakhelwane uzama ukunyusa ivolume shothi ngenza ukuthi ukhulume kancane nawe akakuzwanga. Shona thani kuyabekezelwa. Hallelujah. Patience. Ibandla elibekezelayo. Awuthi ngisho kanje, 1 likwazi ukubekezela ikhathi zikaNkulunkulu zokusebenza kwakhe. Nithule nonke ekhosini. Ibandla likwazi ukubekezela ikhathi kaNkulunkulu ngoba enye into odinga uyibekezelela wena ikhathi kaNkulunkulu. We serve a God of his word and we serve a God of his time. Angisho kaNgisi sakithi sikhonza uNkulunkulu wezwi lakhe noNkulunkulu wesikhathi sakhe. Kodwa I will tell you this bazalwane bami ngihlale ngisho every day. uNkulunkulu usho ungacabanga too late kodwa mayifika kuwena uyobotha ufike ngesikhathi. And you will praise him. Umbonga uthi ngiyabonga baba ukuthi ungafika izolo ngoba ukuba ufika izolo bengeke kwenze kanje namhlanje. I-timing kaNkulunkulu is always right. Ungambona ngathi ukuzibile namhlanje kanti uqondanisa ikhathi. Wenzela mhla efika. Kodwa ngithuleleni. Khona izwi elithi udeka itafula ebusweni bami, udeka itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami ngithi ya udeka itafula abantu phambi kwami kuphi khona ebusweni bezitha. Wenza njani? Udeka itafula phambi kwami ebusweni bani bezitha. Amen. So that process should konke fanele yenzeke. 1 shothi izitha fanele ingayi indawo. Amen. Phela akakwazi ukudeka itafula phambi kwakho ebusweni bezitha izitha ingasekho. Shothi enemies uma uthatha izifa athi ayakanga. Manje ngizolenza kanjani itafula phambi kwabo bengekho. Shothi fanele bagcine ba survive amehla bekhona babe right. Fanele bagcine. Bese thi ke ngizobe sengiqala iprocess ke yokuthi ngendeke itafula phambi kwami. Shothi uNkulunkulu uzonidlala itafula lakho afake intwana emhlophe mawuthi mhlophe angazi nenihlele amatafula before you. Kuwena iguest. Kuwena isikhulu setafula. Athi izitha manini kanjalo ngayindawo leni ufuna nibuke phambi ebusweni babo. uNkulunkulu alendlala itafula nikhona. Kodwa leyo nto ngicabanga ukuthi uyodika Tom and Harry abantu akade bebekezele. You need dinga ukuthi unyamezele. Ubekezela bazalwane bami. Awuthi ngisho kanje ukubekezela kunzima kodwa expensive. Mawufuna into ebizayo bekezela. Mawufuna iship line thatha ama shortcut ke. Bekezela. Mawuzonyamezela nje bathandekayo. Mawufuna mawudinga ngempela into sometimes genuine kaNkulunkulu kuphoqa ini bazalwane bami. Hey awuthi ngisho kanje uNkulunkulu akabi late. Process yokubekezela la uNkulunkulu 1 usuke izinto eziwu2 usuke yakhanda wena. Kwesisikhathi uNkulunkulu ekubekezeleleni usuke ekhanda i-character yomuntu iyaphuma. Kwesisikhathi ekutheni uNkulunkulu akulindise. Enkathi ulindile build i-character. Uzokuba ne-element ofuna ukuduba athi uyayibona ukuthi ushort tempered kanjani uyoduba wena sengubeke mangakuphi imayini namhlanje uyiduba phakathi nendawo. Uqale la nje ngingakuniki u100 rand ngufundise ngo100. Ukuze mhlambe mawusuphethe imayini i-character engakufundisa ngayo indlela engakuthena ngayo 100 rand iyokwenza ukuthi ukwazi ukubekezela noma usuphethe imayini. Sometimes God will shape your character. Ekushape isibusisa ukunika sona. Ngoba bazalwane bami wonke umuntu ofike phezulu prematurely udala inkinga mayise phezulu. Andamine abanye abantu akayazi pain yokulinda. Fana umuntu omholi ngakho ukuthi lithi iBhayibheli umuntu omholi angakabe usandwa kusindiswa. Anilifunda ngalelo nje. Anilazi lithi ebuholini umuntu akangabe osanda kusindiswa. Lithi hleze ngokukhukhumala ayilandele ilingo kaSathane. Ukukhumaniswa yini umuntu bafowethu engene ebuholini akakaze ayihanda gowe iprocess yokubekezela. Khona lento afana ayifunde la kuyijeni ayifunda khanda khiwe ashape wenthuleleni bathandakayo acela uNkulunkulu athi okay kulungile ngizokunika apply yonke ama systems ama principles apledge anikela thandaza fast izulu lithi ngizwile lichule kodwa enkathi lenza njalo le build character. Hallelujah.
With our beautiful ingane zethu esiyithandayo, sometimes we need to have a mentality of God kubantwana bethu. Angisho kabazala ngisho ngomoya. Sometimes ingane akufanele uyinike yonke into eyoyifuna ngoba iyophila ingawazi uno. Ngelinye ilanga nje kuyofuneka ukuthi uyinikeze izinto ezizidingo kodwa nawe umzali fanele uweye ubone ukuthi yathini lokho engakwazi yalokuphila engenakho lokho. Athi ufuna ukuthi mina I want my own phone. Ifoni yami uthi lalela ke ifoni ngeke ukwazi ukuyithola wena. Ayizi pain yokubona abanye bephethe ifoni yena angayiphathi. Ukuze afunde uno. Enkathi elindile thola la ifoni uzozuyithole ngoDisemba icele ngoJanuary simfundisa ukulinda ngoba abantwana bethu masingaba trainanga kanjalo siyakhanda amafokofoko abantu abayo give up kalula empilweni. Kusasa izothi impilo isekuyena oyihate mayizinto ezangalunga vela ishiye phansi impilo hamba ozamenye ngoba akakaza trainwe ekhuleni kwakhe ukuze ukuhlangana nesimo esithi cha aphile kodwa isidingo sikhona kodwa zama indlela ezinye zokuphila inide engayihlangabezini. Anina amen in this house. I'm not trying to, I'm so good nami abantwana bami, they will say this thing manginamandla okuyenza I do it. But sometimes fanele ahambe enayi answer cha. Awazi uno. Akodwa ngithule yazi. Ngangitshela ngisho bona abafana ke bona ayifani sibe baningi kakhulu lapho sisebenza nakhona semantombazaneni. Sikusebenza ngoba uma igama lithi no nje engalazi hey umfana uzothi ehleni unkosikazi la noma esemdala meke nje umuntu wesifazane noma engakhuluma umuntu echakene abanye abantu ba abusive namhlanje ngoba igama lithi no akaza lazi nje. Yabo hayi mina kunqatshwa ke mina makufunile mina ngishana manje mangithi letha la into umama uyiletha same time la hey mina hey no baba mina hey lalela ubhekene nomunye umuntu ke manje wena ngiyakutshela ke hey yenye ke manje ingadla obhekene na kale yangadla sayikhanda kabi eli akakaza sithole lesithelo sokubekezela akakwazi ukuthi afune into angayitholi. One richest man once said, Washington powerful, but I don't say it, apply it. But at times when Tumela, abantwana bethu kwamakhelwane bethu, richest person, uthamba umfunela isopo lapha, noma iNorox, noma umfunela usawuti. Put two things that I'm doing. Put one, so ngenze lo makhelwane, babone ukuthi noma nginayo yonke into empilweni, but I still need them. Utho kunye kwesibili ngifundisa abantwana bami ukuthi noma unayo yonke into kodwa uyayidinga sometimes enye into komunye umuntu. Uthambana hawu baba sawuti why singathanda ngepromote hamba nomcelela kwamakhelwane sawuti. Why singaphuma ngemoto dad samsawuthenga ngithe hamba nofuna usawuti lapha. Ingane ikwazi nje i-rich. Sanibona njalo uzongenza kodwa ungena ubala. Hayi besicela ubuza bethe ubaba umama siphanje uma ukhona usawuti okhona uphela lo sawuti lapha ekhaya ufundisa impilo nakumakhelwane. Hayibo wemakhelwane nami nginayo into engiyifuna kuwe. I still need you noma nginayo yonke into in life. Nabantwana bami I train them and I teach them. Ukuthi lalela mntana wami ngisho uNkulunkulu engakubusisa uphile nayo yonke into kodwa khonto oyidinga komunye umuntu. If that school is not there, uyokhulisa abantu abafana nalesa sicebe sasingafuni umuntu singenandaba namuntu. Patience. So kuyabekezela tshela umakhelwane kuyabekezelwa ke. Amen. By the way, mawungena ensindisweni ungena emhlabeni wokubekezela nithuleleni. Ungena emhlabeni wani? La ikhaya kwenziwa kanjani bathandekayo? Hayi. Abeze. Akaze ubamba ulayini lapha. Hey yathi khona sasangena nabe inkinga neziningi. Akaze ubamba ulayini lapha na Shoprite. Ubonke lo layini lo ya. Uthi ubuka ongale ngaphesha aniyazi lonto le. Ubone lo layini uyahamba manje umakelo wamama noma ubhuti ngeshethu awuyalo wabhuti weshethu besiqondene kanje. Buka manje usekuphi yazi? Ay lo uhamba kanye uthi hamba kanti lo wabhuti weshethu sokulunguza lo ntombazana ushaya ithide yani umuntu ogangayo le ntombazana. Futhi na uthi uyayibona sengathi khona exoxa nto uyayibona le ntombazana. Uvela ushintsha ulayini uthi ayazi angicela ukuphuma kulo layini bathi uyaphuma nti aya sengijoyina lo ngale avela uvale umunye vela uphuma uthi uyafika ngale vale ku block ikhadi kulo ngale. Usubuka lo muntu ubume eduze wakho umbone eshaya impahla uthi yazi kahle lo wami uthi
Tshela umakhanti kuyabekeza. Lapho number 6. Usukuthi kuthi buyela lapho uyothi la kahle bekuyimina bengila. Evona ubone lo bhuti omude lo uyena okhiphi lokubuza ukuthi uyaphuma yini but hayi. Ngeke buyeleke kulo yababa lo. Hayi lo yababa ngakayivumela into engiyenza manje lo mgcaluzo lo. Come on makhala ntsha siyabekezela like. Akathi baningi ababanjwe le nkinga indaba lemvunge. Ngathi ngiyayazi somewhere. So those are the most important things. But develop a spirit of ukubekezela. Somebody say amen. Develop an element. Mhlawumbe mangafikanga okuningi nibambesisele sengiqale ngazo. Develop an element of ukubekezela. Funda nje nempilo. Angisho ukuthi delay unnecessary now umuntu wena uyibona ukuthi andazi ukuthi ayikho ngoba manje. But it's important bathanda kaThixo. You don't just swap lines easy like that. About stick to your line. Be patient. Uyobangana, uyobona. Enye into uyobona late ukuthi kwangisiza ukubekezela. Akaze ngizwe in life kukho umuntu okhalayo ekhaliswa ukuthi ngabekezela. Mina ngihlangana nabantu abacelebrateayo abathi ngiyambonga uNkulunkulu ngokubekezela. Instead mangihlangana nenyembezi, ngihlangana nenyembezi zomuntu ukuthi kube ngabekezela. Yanyamezela. Nikhona bathandekayo. Kwenziwa njani bathandekayo yabeke? Khulumani phela manje. Uthi ngiyakwazi, I know your works. I know your labor. Even I know your patience. Yazi kusemthandazweni bazalwane ukuthi uNkulunkulu sangathi ngasilekelele. Nathi sibale njengebandla laseFesi ethi ngiyayazi umsebenzi, ngiyayazi labor yakho, ngiyakwazi nokubekezela kwakho. Hallelujah! Ezulwini akugcwele bazalwane abantu akade bephila soft and soft. Kugcwele ithimba labanyamezeli. Abantu abathi ayisabekezela kumnyama. Kwavele kwavuka ingoma ethi akumnyama mawukhona. Hilimaya uNkulunkulu mafowethu fanele simbekezele sesilindise isizathu sesingekho. Ngoba nje yazi I don't have reason to wait now. Yeah, zonke izathu angangade ngiyiqoqile. Seyivele zahlakazeka zonke. Ngisele nesizathu esi1 understand. Kodwa ngizobekezela. God must help us. Ngishilo ngathi we are 95% spiritual. Ibandla lethu lingabi into engacishe ifuna ukusibulala i-reasoning. I-reasoning imisiningi kakhulu ezintweni kaNkulunkulu. Uyalimala. Yabona? Sokukhathalisa u-A no B no C no D. Sometimes izinto it's foolish. Lithi iBhayibheli sasindiswa ubula bentshumayelo. Sometimes you do something that is foolish. Ubona nje yazi ayinazizathu lento. Ngiyenza manje. But phakathi emoyeni wami khona izwe lingihlebelayo kaMoya Engcwele sibekezela. Ubekezela kuzala impumelelo nithuleleni bathandekayo. Ubekezela kuzala ini? Khuluma nami ukubekezela kuzala ini bathandekayo. Kungenandaba ukuthi how many times you try, how many times you strive, how many times you push. Wonke umuntu oyobala ukuthi uzame kangakanani. Bazalwane bami. Uma yonke leyo nto izokukhiphela to the result of give up here. Usuke ulimaza impilo yakho. Ayikho into ofanele ukukhiphele izizathu sokuthi even worse ukumyeka uNkulunkulu. Uyazi khona umuntu othi mekhuluma lawe la. Akutshela izathu ezenza ukuthi agcine engasakhonza uNkulunkulu. Uyibonke zazavalid izathu. Athi angeke ngikwazi ukukumela anymore. Asho. Kodwa ubone answer yakho nto egcina nosonjani hayi ngayeka ukukhoda awukahle ndoda. Uyazi mina bengikhaliswa isimo sakho kodwa ayi ama decisions akhe awese kunesimo. Simo sakho besi bad but your decisions were worse. Amen. Khala la. Sutha la. Bafutha kufanele sihlulwe imvelo. Mina ngaze ngihlangane nenhlanzi ethi hayi no ngeke. Yabona yami namanzi manje is too much ngaqala ngizalwa la emanzini. Yeah, inhlanzi ezinye zi right. Oba ungacaba ukuthi nenhlanzi zonke lapha ziyasurvive, ezinye ziphila mhlambe kanzima, yabo?
ezinye mhlawumbe ayithola abantwana. There's so many things that are happening lapha ku-animal kingdom. You never know. Yabo, hayi manje no sengibona into yalento yokuba ihlala emanzini, it does not work. Sengicabanga indlela ukuthi ngivele ngiphume kwengozama ilife ezihlahleni. No. If animals can never do that, how come you? I think ngishasa ngisho statement. There's no reason on earth, even in hell. Asikho isizathu emhlabeni noma esihogweni esingenza umuntu ahlukane noNkulunkulu. Noma isiphi. Lento ihlule ngisho ukufa. Ngisho ukufa uqobo. Angeke ukwazi ukwenhlukana noNkulunkulu. Ngisho usufile uma ungahlukananga naye anihlukene. Even death failed. Sickness failed. Family failed. Imndeni yahluleka. Imvelo yahluleka. Abantu bahluleka. Asikho isizathu esaka samiswa yizwi esingenza umuntu amiyeke uNkulunkulu. Uma izathu namaqiniso empilo efika phambi kwakho athi yeke uNkulunkulu, nayi answer bekezela. I love him even yazi khona umuntu ongakutshela ama facts ngoNkulunkulu, akutshela ukuthi uyabona ukuba uNkulunkulu uneqiniso kuwe, ngabe u1 no2 awenzekanga. Umtshethe ngazi ukuthi uqinisile mawukhuluma. Kodwa yazi igcineni answer ithini? I still love him. Ngimthanda enikeza upheni nabantwana abaningi. Mina ngiyumfazi wesithembiso. Ngingenangane. Futhi sengugogo. Bafowethu uAbraham wangendoda ebekezelayo, mthuleleni bazalwane. Ngabe lento ukuthi ifather of faith ngaba yikho. Ukube lesisimangaliso uSara kwangeyena umama wayibekezela. Ngabe lento bazalwane ukuthi uSara lento engishumayela ngabe igama lakhe ngiliphathi namanje. Ezinye izinto zokufaka kuma records ezizukulwane ukubekezela nje. Ukuthi akhonze amsaba uNkulunkulu ayeshilo. Uhana khuphuka yeshilo ingane ingekho. Uphenina athola ingane ngapha ucabanga amdelele phayile futhi ngaloso sikhathi aqamba ingane ngamagama azicukucuku kuye. Athi umyeni wami sobo wami ngedwa. Kodwa yena ngabathola abantu. Bonke abantu esoba celebrate namhlanje bebe nesithelo sokubekezela. Wonke umuntu omthola ephumelele kunoma kiphi area yempilo ke manje, spiritual, business, angazi kuma wonke umuntu ombona ephumelele namhlanje yokutshela into eyamgcina lento eyamholela kakhulu empumelelweni nokubekezela. Wakwayenza into wayibona ngathi ayikhipha ama result waqhubeka wayenza. Wayibona ngathi ayikhandi cent yaqhubeka wayenza wathola advice. Abathi yasithini njalo uma ungavela uyiyeke lento mhlawumbe uqalenye uthi no ngizoqhubeka nayo. Ivele iziqhume nithuleleni bathandekayo. Bekezela. My God. Amen. Do what? For the standards and do what? Yes, yes. Ngiyayazi imisebenzi yakho nemizamo yakho nokubekezela kwakho nokuthi awunakubamela ababi. Amen. Amen. Awunakwenza njani bathandekayo? Awunakubamela. Ibandla leli ebeli kade futhi limile bayibiza kuthiwa i-doctrinal integrity. Ibandla leli belisigcina isidima sesifundiso sabo. What a good church. Ibandla bonke ukuthi elisebenza libekezela 2 bunge kudlalele nje kulo. Akekho umuntu oyi-false prophet ubengakwazi ukufikelela abandla into ayithandayo. Uthi ubunga ababekezelela ababi nithuleleni bazalwane. Lapha wrong right nithuleleni. There are churches bazalwane bami. Uyabona fanele ibandla silibuild in a way that umuntu odlalayo angacabangi nje ukuthi mhlaye ezwa enento ofuna ukuzodlala acabange iHoly City. So besikhanda strong church. Bana umuntu mayithola invitation yala ekhaya angaphumuleli athi hey ngebandleni akudlalwa lapha. Lapha angizukuya nemsangano yami yonke la. Yeah. It's either angiyi noma mangiya
ngideliver iqiniso la ngempela. If not so, i-atmosphere yakhona izongiphika nje ngizodlala. Nithule nikhona. That's the kind of church fanele sikhaya. And we are trying by all power to do that. Khona ababandla ngama-targets. Laba abantu abangama-false prophets nabantu abadlala ama-games bathanda kabi ama-invitations akhona. Khona abantu abanqaba ama-invitations akhe athi ubhizi ngoba ushawa ukuthi akudlaleki le atmosphere. That is how the glory of the church should be, like that. Amen. Ibandla lingayitolerate into e-wrong. Angisho violent. Kodwa nje ibandla lingayitolerate into e-wrong. Ubona hayi no, sikhathi sokudlala nje sinaso. We are here for a business. Somebody say amen. Those who are evil. Yes. Wabavivinya abazisho ukuthi bangabapostoli bengesibo. Awukodwa nithuleleni bathandekayo. Amen. Yes, qhubeka. Wabafumana beqamba amanga. Number 1 bathandeka elinye ibandla into eliyenze correct elibandla. Idile nalabo bantu laba ama-false apostles. Laba bantu laba babefaka isifundiso uzolibona mase ushona ezandla. Babefaka isifundiso egameni lobupostoli kodwa isifundiso esashekile. Lithi labo ke batestwa yileli bandla laseFesu. This church was very good kwi doctrine. Nikhona yini? Esifundisweni sabapostoli very good. Number 2 bekuyibandla ebelifunda ngoba ngeke ubateste laba bantu ungekho ungena knowledge. The knowledge of scriptures abelapha eFesu. Lethe ngikhulekela naphansi lolibandla abathandana. Ukuthi alidliwiswe nithuleleni. Enkathi udlizwi kodwa ngikhona bazalwane. Enye into jalekulekelela ukudleni izwi. Izwi immediately udlizwi likaNkulunkulu. Usuke ulethe judgment emangeni. Ngoba mawubamba iqiniso ulethe judgment emangeni noma ungakhulumanga ngawo. Enye indlela yokuhlulela amanga ukubamba iqiniso. Ukwazi kakhulu into eright kwenza ukuthi makufike wrong qo. Noma ungakhulumanga nge-wrong kangako kodwa mayi right kodwa ngikhona nibazalwane. Endlini eclean eshaneliwe kwafakwa ocarpet abamhlophe. Akekho umuntu okushoot off. Noma ungebhale. Kodwa right ini. Right? Uma sasitshintsha lo carpet lo wonke lo manje. Sikwenza ube mhlophe ngeke sikwenze lokho ngoba sifuna ukungena ecathulo thina. Sikwenza ube mhlophe lo carpet wonke. Lo nje lo. Ungathi uma unyuka la i-judgment ingalethwa ucarpet hayi umuntu. Sihleli lapha sonke sithule. Ungathi kade uhamba odakeni uthi hayi ngeke. Uthini hayi mana hayi ngeke. Kuthiwa uyikhiphela ngicathi hayi kuthiwa ngena nakuthi awungeke ngihamba odakeni phansi akekho shilo kusho ucarpet. Iqiniso mawulibambe kahle liyokwenza amanga agqame in your life. Sometimes we don't need to teach you more about lies. We must teach you more about truth. Because iqiniso mali manifesta kuwe liyowahlulela amanga. Lastly but not least, one of the best ways abathena ngazo laba bantu abenza imali genuine. Babafundiswa kakhulu ngisho benza imali bese agayina I don't know it's true or false. Into engangizwa ngayithanda nje. Kuthiwa nkathi benza imali bafundiswa ngephepha la ngempela. Usho utrainwa ngephepha la ngempela. Lapha ayikho lento ukuthi kuthiwa kune theory noma yini practical wakhona wenza eceleni kuthiwa no sisenza nje sisenza ukufundisa. Awushaya ngathi imali cha. There's nothing lapho kushaya. Kuthiwa bafuna ukufundiswa ngisho esandleni. Ukwazi nje uqala bazi into egenuine. So babonda nento ungqo from the early ngisho trainwa ungqo yonke into yakho ungqo. Lungile mayingalunganga kungcono ngathiwa kuthathwa into ibizoba imali ngempela yagcina ingalunganga yadampwa lapho kodwa mase kubuyiswa futhi ungqo. Mayilungile iba imali yangempela. I-training ngoba bafundiswa ukubonda nento egenuine. Kwenza ukuthi isandla sakhe mase sibamba into eyifake sizwe singakatshelwa umuntu ukulalela ke lento ngazala ngibamba lento ngizwe esandleni ukuthi yabonakele akuyona ungqo ngoba utrainwe kakhulu ngento yangempela. So we need to push the church to the word so that bonke laba bantu enye into eyinkulu kuleli bandla bazalwane into eyenza baba namandla ngeke umhlulela umuntu okilevel yopostoli kalula. So fanele ube bukhali nawe embhalweni. But those people will trick you ngento bayokutricka ngezo liphethe.
balikhulume kodwa balibhekise ngapha ungaboni ukuthi kuphenduliwe uzubone ngoba uhamba nomfula likhona bazalwane thuka ke wababona lawo bantu wabadiscover item yokuthandaza yes come bese lilandele lo mthandazo ngabe uzoba bese Facebook phela unyaka wonke yes come kodwa phela vele unokubekezela asijahile ukuthi sidlulele kwabantu khuluma you have unokubekezela sesikhulumile ngakho anti bazalwane amen hawu nasengithule manje sesikhuluma ngeke ngakho unani unokubekezela sengithanda mase lidumisa alisho ukuthi uyabekezela thunakho amen thunakho nokubekezela awu amen and have you have persevered yes wakhuthazela ngenxa yegama lami oh hallelujah Amen. and have patience and have labored for my name's sake yes kawukhathalanga lithi iBhayibheli awenze kanjani bathandakayo hayi my god hallelujah ngicela nihambe nisirevise leya lokhozana leya character siyithathe sibe ngeyethu amen yeah usebenze bekezele khuthazele lithi iBhayibheli unokubekezela usebenzile ngenxa yegama lami you have labored and have labored for my name's sake and have not become weary somebody say amen yeah sebenza sipush amen wangakhi vapha malibonga liphinde dunyise igama lenkosi yeah tshela makhelana akukhathali khona umuntu osengithandaze kakhulu manje hayi ngeke ngiyazizwa ukuthi ngikhathele kodwa ke singakhathali bazalwane amen siyafika isikhathi sokukhathala wena ungenzi njani kodwa amen futhi ungasamukeli yes come kepha nginalokhu ngawe ukuthi my god uluyekile uthando lwakho lwaqala somebody say amen say to Bible nevertheless I have this against you malibonga liphinde dunyise igama lenkosi yes I have this against you so kubonani ke kakhulu next week that you have left your first love lithi nginalokhu kodwa ke we are such a wonderful church good church elibekezelayo hey all this uthi kodwa 90 kubuye engihluphayo ngayo hawu hayi uthando lakho lokuqala uliyekile yazi kusho ba kusho olazi kahle ibandla umuntu ongafica libandla lenza yonke into eliyenza ngala engalazi engayijethi lisebenza wey masuthi olazi kahle as much as you are good here and here but I have discovered something uthando lwakho lokuqala uliyekile nithuleleni bazalwane I want us to pray kule area iyona into challenge kakhulu ofanele siqale kuyo nathi ngiyambonga uNkulunkulu futhi uNkulunkulu ayi-introduce ngasekuqaleni kwebandla lokuqala laseEfesu futhi strategic ukuthi uNkulunkulu a-identify noma veze leya part yokuyekwa kothando lokuqala ayenze futhi kube yibandla lokuqala akhuluma ngalo ngothando lokuqala strategic because the first thing that devil will attack ebandleni first love asina struggle ebandleni kangako so ukuthi this that i challenge esinayo udropha uthando umuntu akhikha ngalo kuKristu enye yezinto namhlanje ibandla elilehutshwayo kube lizenze izinto elalikade malikade liqala limamukela uJesu elalingahutshwa ngazo lalilangazelela I was praying it's one of the things that I pray for and ezinye impawu zakhona ngiyayibona kini and nasebandleni outside ngibona uNkulunkulu slowly but surely enyusa ihanga ukulangazelela ukulambeka uNkulunkulu kwebandla ngathi uNkulunkulu makungabuya leyanto ngoba mhla ibandla lidropha akuwesanga ingadlangadla ngedimoni noma uSathana ngazowenza ini kwavele kwantshontshwa ukulangazelela ingozi mawufihanga uthothi we are serving God ngothando lungavuthi wathi ngisase ngiqhathe abasintswa ngempela abasintswa uyakhumbula ngesikhathi usanda ngimamukela uJesu ukuthi kwangathi ayikho enye into ephilayo emhlabeni ngisho wakwasentswa ngempela ngiyabona mhlawumbe mawu ungasizakalanga
kodwa wasindiswa ngempela. Uyakhumbula ukuthi ayikho into ebiphila kuwe ngaphandle kaKristu. That burning love. That thing athi kubuyelwa nini kusasa kuyokhonzwa. That thing athi hey ngithandazile kodwa ngathi akaze ngithandaze. Khona le nto iyayinopelepele in your heart. Ayayikwenza uJesu abe everything in your life. Uthi ke umoya ngcwele uthi uJesu ekhuluma nebandla seFirst. Yes, we are such a good church. Kuma systems of the church good. Right, ulethe judgment kubantu abantu bayibiza ngabapostoli, but the challenge, your love is growing cold. Thando liyaphola. Nikhona nonke kozweni? Asithandaze ngale. Uma kuphola uthando, bazalwane ebandleni, yonke into istruggle. Yonke into ngizwa ngami. Ngizwa ngami. Uyabona uma usuvuka uye emsebenzini ongafuni ukuya kuwona. Ngisho nesibingelelo seboss nje inkinga kwasona. Nango ke lo baba sebekhe ngibingelela. Good morning everyone, good morning everyone. Ayisuka hayi. Hayi nalo good morning bakwethu ngaje ngisafuna ukuzwa nje kwawo. Everything becomes a struggle. Ngisho ukuvuka uye emsebenzini struggle. Ngisho i-distance ka 10 minutes is like 2 hours. Yini eyenzekile? Kuvele kwafa uthando nje. Enkathi ukuphola uthando yonke into around you becomes a struggle. Isinto engakunika isense kanjani ayina sense kuwe kufa uthando. Awusiyathandaza manje. Isinto ehelpful kangakanani kuwena becomes ordinary. In the supernatural iphenduka natural kuwena. Into extraordinary iba ordinary. Into powerful iba one of those. Because Satan will attack the position of love. One thing a main target in the church is the position of love. Once Satan want to paralyze the move of God in the church, upolice uthando. That's why uJesu into oqala ayiathendayo. Ziningi into azoyiattenda kula mabandla. Kodwa into oqala ayiathendayo uattenda uthando qala. Uthi ngibhlungu ningikhonza with the cold love. You serve me. But the burning is like to keep your lamp burning. Cenani ibani zenivutha. Enye into ofanele sibuyele emuva siye bazalwane bami siye kwi drawing board siye ema coordinate esithandaza kuona. Mhlamba kuyiyeke lamanye ama items ngobuwabona. Qala ngale leliphuthumayo. Nkosi malivutha uthando lwakhe enhlizweni yami. I want to serve you with a burning love. Ngikhona bazalwane. One brother said to me, Apostle, hey, Puti, are you resting? The rest of what is too much. How do you afford concert 2 times? Sunday, then you drive to Devon. You go there and preach. We have so. Huh? Then how do you do that? But hey, Puti. Ngicabanga ukuthi mhlanga kuyeka sengogqulisa contact ngwenza. But do you know why? I love Jesus more than anything. Umi assignment ivela kuJesu. I can do whatsoever that he says. I love Jesus more than myself. I love Jesus more than my rest. But yes, but umzimba ngathi awona umzimba we-robot. I'm a human being. I feel tired. Yes, or sometimes khathele. But the love of Jesus push me. But I don't do this. Ngathi mhlanga yenziwa lento ngoba kukhona into ongihleli la ethi angiyenze. Ngabe kade ngayenza. Ayiyeke. Ngathi yathi ngihleli yini la ngihleli ukumthanda uJesu. Ngathi uJesu ngimthanda ukudlula mhlanga ngenza isacrifice yokuwithdrawa entweni athi angiyenze in the name of myself. That I would ngoyicondemn ubusuku nemini. Ngeke ngifeel comfortable. Yini edala Lord? Uthando. Kodwa mhlanga uzo attackwa. Yonke into okuhamba kangaka nokuya eThekwini nokubuya. Bazalwane, let me just awengisho phambi kwenu. Ama movements okukhonza ibandla on Sunday awasiniki income. Akho income esithola la. Siyanikela nathi. Mase eThekwini asiyoqoqa imali, siyonikela nathi. So, asigain lutho. Asiphushe ukuthi khona imali esoyithola eThekwini cha. Instead sifaka upetrol wethu sifike sinikhonze lapha. I rent yakhona mayishone phansi si top up.
This is what we do every precious Sunday. Yini point Lord? Mhla ngiparalyzwa le move. Ngiyolalela nomuntu oyongitshela ukuthi it's too much for you. Mhla ekhuluma isense kimi kuyobe kusekudrop. Mako drop uthando uyokhanda isense advice. Ethi angiyeke lento engenza. Because I have all reasons. Angeni lutho. Ikhona aske yini. Mhlawumbe umuntu othe shuthi bayishaya imali lutho hambolala uyezela. Hambolala kusheshe uyezela. Ayishuthi bayishaya imali lutho. La endlini imali esiyenza Sunday lutho. Asikhonzi la ngoba we are earning imali lutho. Instead we come with offering sinikele nathi. Siphume siye eThekwini. So no JJ nangapha eThekwini futhi. Sina no JJ abawu2 abamla eThekwini. No JT bahleli la. Nangapha masifika ngapha no JJ wangakhona. We need to do something. Petrol here. Rent. Inkosi yenza umusa siyayikhokhela. Mengakhokelanga sifane stop up. Sifaka imali ye-rent so that inkosi ikhonze. What do we gain? Zero. But the question is, why are you doing it? I love it. Once wafika umuntu kwapholutha mhla kufika i-advisor ifika ngelanga lokudropha kothando iyokhanda isense. Yazi yothini? Yothi yeke show. Thola indawo eSithekwini. Nithi mniyazi right. Ngcono vele ngibe kwi-area eyi-1 and stay there. Imali ye-rent yaseThekwini. Rent eThekwini, thola iflat uhlale khona. Uzosave. Nithi yazi right, ngisave energy, ngisave nemali. Yazi ngathi ucorrect. Oh, yeke eThekwini. Wonke umuntu ombone yeke into akade yenza ngamandla. Akayekiswanga umuntu oadvisile. Uyekiswa ukuthi umfice uthando drophile. Makashata baya. Mina ngifuna siyeke abantu sibuka uthando lwakho. Abantu bahlala bekhona, bahlala bencoma, bahlala beblame, bahlala bekhuluma, bahlala besho. Check the measurement of your love. If you love something, you love it. Awuthanda into uyayithanda. Umuntu okufica uthando loluphakemeyo ngisho ngathini. Ngisho ngafika ukuthi ayiholi sethi awuswa umsakani webandla elibheda ngathi akakhulumi nawo ngathi uyaphupha ngathi akasho kuwe ngoba uthando lapha phezulu. Maye wakufica drophile uyokukhandela isense. Uyokukhombisa izinto uyibone. Uthi uyanotice lapha athi labazana babingelana abanakani. Uthi yazi washo ngabona ke manje. How many years uhleli la ngakuboni lokho? How many years? Sikhonza nawe la ungayiboni lotho. Udleni manje lesikuvula amehlo uthi ubone izinto kade ungayiboni. Ngani udlile nesithelweni engathi ningadli kuso. Once you uthando, you begin to see a bad church, you begin to see your mama banganandaba, you begin to see your sister banganandaba, you begin to see your brother bangathandazi, you begin to see ibandla lingena move. Uyobona into eyiningi ukudropha uthando. Mali usendaweni yalo ayikho into engakwahlukanisa. Buyela uthando lokuqala. Sibe ngenyawo buyela uthando lokuqala. Yeka abantu buyela uthando lokuqala. First love mentality. When nothing. Ayikho into engasho umuntu ngoJesu la nginika isense. When I grow like a child, khula njengengane. Into engangayi-understand iqala ngiyi-understand namanje. Yabona ngikhulile manje I study, I read. Ngihlangana nabantu abahlakaniphile abaningi. I share tables with so different people. Abanye ubonke hey philosopher le. Eyikhuluma lento but angeke ungenze isifundiso sika Kristu. Isibone ngendlela lutho usho ngabuletha wonke uhlakanipho. Khuluma maseqhama sakulandela umuva kahle back. Leli verse elithi alingasho ngathi ayisulethe khuluma nomunye umuntu. Mina kimi lithi futhi lo selife lithi. Ukulala ngasho ukuthi la lisho ukuthi kimi. Khona izinto engafunde kanti inkosi ngoba isidomu kuzo ngose ngife. Ngoba mhlanga hlala phela lento ngiyofana ukufa. God must help you. For sithandaze sonke namhlanje endlini. Uthi Lord, take me back. Bengabuyela uthandeni lokuqala. Ungakhohlwa sebenza. Akhohlwa bekezela. Nithuleleni enkonzweni kodwa. Ya kuyabekezela kwenziwa kanjani mathandakazi? Yeah. Lithi iBhayibheli futhi more. Ithi dlani izwi. Tshana izwi lenkosi. 4. Buyela uthandeni lokuqala.
ayikho into engayijabulela to see every one of us egijima ngothanda aqala ngalo kusuka. Ayikho into engayifuni njenge-high speed eqaleni. Musu uyoshaya intambo ukwehlisa ispeed. No, run like same pace. If indlela ikhona inyusi. Insuku lezo ukuthi Jesus, I love you more than yesterday. Sibambe izandla sithandaze.